chapter 2 verse 5. noma ungaqala ku-1. Uthobeka ngokuphakanyiswa kwaKristu. Ukuthobeka nokuphakanyiswa kwabani? KwaKristu. KukaKristu. Ngakho-ke naninedudvuto kuKristu, naninekududvuteka kweluthando, naninebudlelwane bamoya, naninesisa nesihawu. Gcwalisani ukuthokoza kwami ngekuthi nibe mcondvo munye, neluthando lunye, nenhliziyo yinye, nemgomo munye. Ningenti lutho ngembango nangeludumo lwelive, kepha ngekuthobeka nishaye ungathi labanye bakhulu kunani. Ngulowo nalowo anganakekeli kwakhe yedwa, kepha anakekele ekwalabanye. Awubekini nomcondvo lowo kuJesu Kristu, lowathi anesimo saNkulunkulu, wangeke washo ukuthi kulingana naNkulunkulu kuyinto yekukhokoshelwa, kepha watinzela, wathatha simo senceku, waba ngumuntu njengathi. Wathi atholakale anjengemuntu ngesimo, watithoba, walalela, wadzimate kwaba ngisekufeni, yebo ekufeni kwesiphambano. Ngakho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika libito lelingetulu kwemabito onke, kuze kuthi ngelibito laJesu emadolo onke aguqe, alabasezulwini newalabasemhlabeni newalabangaphansi kwemhlaba, netilimi tonke tivume ukuthi Jesu Kristu uyinkosi, kube ludumo kuNkulunkulu longuyise. Siyabonga. Uma olwazi wayesikelele kuba sinamile lapha phambili. Namhlanje siyaxoxa. Wayesikelele kuba sinamile lapha phambili. Yini bangosisikelele kuba sinamile lapha phambili. Ngicabanga ukuthi kwentelwa ukuthi sikele ngekuthembeka nasekusitheleni. 2, singafuni ukuthi sibonakale iminikelo yethu masinikela naphambili. 3, nalomanako angabonakali lula, sifanane sonke. Lolu ngicabanga ngakho. Siphinde futhi. 1, sithembeke nasekusithekeni. 2, singadiphuphumeti kumbe singafuni kubonakala ngcono laphambili ngaleminikelo yethu sitogcana. 3, nalolomanako sifanane sonke uma sekunikele. Asifundele wesithathu. Ningenzi lutho ngombango nangokuziphakamisa okuyize, kodwa ngokuzithoba nazise abanye ngokungathi bakhulu kunani. Makanzi. Okay. Verse 5, mawubekini lo mqondo owawukhona nakuKristu uJesu Kristu. Sinayiphi umqondo bazalwane? Namhlanje ngifuna sixoxe. Sawubona ngani? Namhlanje ngifuna sixoxe sonke ngoba lesithatha sibe khona. Ngivame ukucela ukukhalisa ngothando nje. Nami futhi ngifaka lapha. Ukuvuka ekuseni uyilungiselela lesontweni ufuna ukunqoba. Uyilungiselela lesontweni.
usuka ukubonga nokudumisa ngiyangana sikuka umqondo isixoxo uma sivuke kusenje silungiselela ukuya to any service sesinayo umqondo umqondo wenza ini okay then uma siqala sihlolisa sigqoka senza konke ususekhona nomqondo bangaka abahleli la abangqondo bazodumisa uNkulunkulu lethwa nje mbakele ufuna sobani isikale sizobabili angifuna abanye ayingelele le ndaba yethu njengabavangeli awubi khona lo mqondo usifuna abangibona namhlanje ungakaphendula unjani kodwa usuphendula unjani na lithi baby asingenzi lutho ngokuthi sibonakale singcono kwabanye nakunye singenzi lutho kusho ukuthi uma kungenzeka akufanga lokhu bamanzi lokhu ungafanga kungene umzalwane okholwayo ungakholwa ungazi akungabi lula mvangeli ukuthi nawe umfundisi nawe ungasimfundisi uJesu uzathengisa okwazi wafuna ukuthi angiwe noma ube nendlela umkhomba ukuthi uJesu Kristu lo akubanga lula ukuthi avele abantu ukuthi nawe umholi wabo why ebengenzi lutho okumqondo ukuthi ayiphakamise bengenzi lutho lithi iBhayibheli awubekithi lo mqondo njani uKristu owathi owesifazane afika kuye egcwele ihlazo esebanjiwe kodwa wangaba nakho ukuthi amnikele isizo nokuthi amlaphe ezweni uthi uJesu ongenasona ezinjani akube uyena othatha into ezinjani na amshaye eqala but thina leqondo lesikhathi ayikho uma ufika unomthatha ukuthi simboze noma sibhale ihlazo cha simlekelise lithi iBhayibheli awubekithi yini na lo mqondo obani oKristu base abafundi bakhe sebethi Jesu isehlwile asibabukise noma sibaxoshe nabantu uJesu wabona isidingo sani sendala kubazalwane noma abantwana bakhe mina namhlanje nawe siyababona beswele umqondo kaKristu awukho siyababona behambaze kodwa kwesikhathi umqondo kaKristu njani na uyashodela lithi iBhayibheli enesimo sobuNkulunkulu wakwenza nezimba uJesu wasabafundi bakhe bakhuluma asebenza njani na abageza inyawo thina sigezani amahlazo ethu siwageza njani amahlazo abanye bazalwane siyabathandazela siyabakhuthaza siyabanakekela senza lokho nalokho mina nawe mvangeli asikwenzi lokho awubekithi nomqondo obani na oKristu yathi indoda iBhethesda ithi akekho munye ukuthi ubangizanyeza isiphi esinjani na angiphuze phansi wafika uJesu ukuthi asisimo sokudlulwa lesi wathi thabatha uhlala lapho ezinjani na uhambe thina asinawo kwesikhathi lowo mqondo asinawo izinto esizenzayo esiwela kuzo izinto eziveza thina kunobani na kuNkulunkulu lithi iBhayibheli wathobe abazobe sekufeni akafuna ukuvela njengenkosi ngoba efuna mina nawe sisuze emsebenzini kabani na kaNkulunkulu sinawo umqondo kaKristu uqinisile manje ngobeni sinikela le movie ukuthi no R1 angabonakali lonikele no R20 futhi simafuna futhi asinasidingo sokumazi kungabi nehlazo kumzalwane abonakala engcono ngenxa yalokho siyakalisa kusasa kungabi nehlazo
ngoba ehambaze bese thina sivela kangcono kakhulu kunabanye ngoba sikhona singabantwana benkosi inye sikhona singabantwana bakaNkulunkulu. Lisi iBhayibheli uJesu wamadabu eSamaria wenzile elingenziwa ngaleso sikhathi. Kanti ufuna ukulimaza izinto cultural issues ebeyokhetha indaba zamasiko ukuthi abakancina badelana kaGobeni sihleli la kunabakancina nabangubeni abangadlali abangedelani manje singena kunyango munye wadabula phakathi uJesu ayoqeda ihlafa ebesenza abantu bephile bangangenelani bangakhulumisani futhi. Lithi iBhayibheli awube yini umqondo onani na wawunoKristu. Sizophuma la sithatha leqondo kaKristu sibekele futhi sikubeke phezu oswele sikhuluma ngaye esicabanga ukuthi ungcono sikhuluma ngaye ngendlela esicabanga ukuthi ungcono ngakhona. Athi uJesu nina nonke nisindwayo sondelani kimi. Sinawe nomqondo ukuthi laba abasindwayo begijime beze kithi okanye laba abasindwayo basafunda ukuthi babangene. Abasindwayo abafuna ukusondela kithi mbangeni kepha sithi singabantwana bakaNkulunkulu. Awube kithi lo mqondo wokuba unobani na wawuKristu wase wehla wahlala espiritual wesifazane wazalwa njengami nawe wathwala isono engenaso ukuze thina sizuze kuphi na umsebenzi kaNkulunkulu. Abanye bethu sisaqualify ukuphakanyiswa uNkulunkulu ngoba already sesiphakamisethi. Ayikileke uNkulunkulu asengaphakamisa yona ngoba already wena usiphakamisile. Wafika ekhana ezo-attenda umcimbi njengawo umuntu naphela iwayini umshado washaywa ihlazo abomndeni babukela njengabantu abayizeleze. Abanye bebeyibuza ukuthi bebenzani bona abamcimbi umshado ungabe bebenzani lesikhathi. Uyababona indlela abagqoka ngakhona vele bebengeke afford umshado la umshado uyabona nje nedeko yakho ukuthi bebemane beyiphusha sabo umshado la bebengafithi kuwo. Wabuka ihlazo uJesu wathi angibaleke lesehlazweni wavela amandla kabani na kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli lo mqondo woKristu awubekithi uma sibona isikhala sokusiza asisize, uma sibona igebe yokupha asiphe, uma sibona umuntu olavile sesinjani na asimuphe okudla. Lithi iBhayibheli awukenele ukuthi sithi habi kwasibusise kube sinabantu okufaka ephaketheni senze okuthile ngesandla. Lithi iBhayibheli akakaneli kodwa besikwenze lokhu sina umqondo kaKristu. Kunani kufuna kuvele mina uma ngavela wena mbangeni kangcono ngizongathi isikhundla sakho uma kwisifunda kwesakho kunazo mina personal ngizongathi isikhundla sakho sesiyathinteka sengabantu mbangeni abaveli kuze kuvele bani vele mina. Awubekithi lo mqondo woKristu. Asithobeke bazalwane asehla asithobeke asithubukho asithobeke wathobe wasithwala isipambana sithwalela mina nawe. Namhlanje lo mqondo woKristu kusesikhathi uyasilahlekela. Sigqoka ngendlela ukuthi sikhuluma sifike ebandleni bangibone ngifuna shuka asisho wrong kodwa bekumqondo uKristu endaweni loyo kusisenze divide ibandla phakathi. Ubukhona lo mqondo uKristu senze divide indlu yakhe phakathi. Cha ungeke ongenakho asibone ongenakho unjani na nawo bonwayo phela vuma ukuphatheka. Abantu bazali bayazi kubuhlungu balomntwana ongaphatheki, kubuhlungu balomzukulu ongaphatheki.
kubuhlungu uma ibandla lingaphatheki kuKristu. Noma sesibuka ufisa usiphakamisa, angakhona usiphakamisa sibanda. Already sesiphakamisile, umqondo kaKristu awukho. Ukuhamba kwethu siyayikhukhumeza, ukukhuluma kwethu siyayikhukhumeza, ukwenza kwethu siyayikhukhumeza, konke kwethu siyayiphakamisa. Asiphakamise kuphi uKristu manje nasesiphakamisile? Avele ipindima, avele ngakuphi ngoba already sesiphakamisile. Asithobeke kuzo besigcineni. Iyabiza inkonzo yani na yokuthobeka. Baholi iyabiza. uJesu sebawashila inyawo kunjalo. Mara bakhona abangahambanga ngeqiniso. Bakhona abangenzanga ngeqiniso. Bakhona abangaphilanga impilo yani na yeKristu. uJesu uma efika ethembeni athola indoda ehlale 8 years or near the pool of Bethesda. Lithi iBhayibheli uma ethola phakathi ethembeleni uthi qaphela ungaphinde wenze njani. Wona obangenzela lokho athi ukho wenze njani kuphinde kabili. Sibehave kanjani sesithola deliverance, sesithola usizo, sibehave kanjani, siphila impilo usekhona nomqondo kaKristu ukuthi akekho ongalalambile mina nginolofu njalo nginikisiwa noma isitayisi sesiko. Noma sinomqondo wabafundi futhi simanzini ukuthi Jesu ilanga liyashona batsheleni noma sibatshele benguphi bayemakhaya nenzela sishumayele nje sijabuza bahambe bayemakhaya mara siyababona baneyidini. Umuphuma ngapha sabo siphume ngapha kodwa sibalele siyabona ukuthi sinike isidingo. Ngiyakalekisa sabo msana umephuma ngapha nomzalwane ngiphuma ngapha ngibalele ukuthi ngiyabona ukuthi nesidingo. Why inqondo kaKristu ayikho ethi siza, ayikho inqondo kaKristu ethi na nakekela, ayikho inqondo kaKristu ethi na mthwale. Ayikho inqondo ebekuKristu. Abanye bethu babekile sishintshe kakhulu. Inkinga nje okunye kuthobeka. Omunye mengathi isibusiso ngephinda amazi uKristu. Ayikho into ayenza ufihle uNkulunkulu. Ayikho into ayenza ufihle uNkulunkulu. Wabasisane ngosasiyacela. Sisane usijani na? Kodwa ngifisa ukufana noMoses. Ngicela nenze iphutha kuNkulunkulu ngoba ngileli sifo sikaNkulunkulu. Personally angifisi ukubonela uNkulunkulu ngoba lokho ngixolisela abantwana bakaNkulunkulu. Gospel is about the grace that it has. Sonke sinamandla la ukuxhumana noBaba sonke. Sekumanje ngoba Wednesday sibayisa ihlanzana. Uma besikhuluma ngamandla okukhuleko, sonke ngabe siyaqonda ukuthi kwenzakalani emkhulekweni. Ngabe siyaqonda ukuthi kufanele sibe kanjani because sikhuleke. Kodwa akubi njalo ngokumqondo kaKristu njani na? Awukho. Sisize ukuthi sibe nomqondo kaKristu. Have a servant attitude or spirit. Into ebuhlungu mvangeli thina namhlanje ukalisa ngawe nami ukuthi une servant spirit or attitude. Ubazana kulesi sikhathi uba ngabe umuntu ongacabangi, uba ngabe umuntu ongaboni izinto kahle, uba ngabe umuntu ongahlelekanga. We are assigned to serve. Ukuseba babosibuka ukuthi umuntu lapho khona ukuthi ngani iBhayibheli ifunda. Umuntu ngamanje lesinawo manje kuza ufuna indlela kukhombe enina indlela. Basi engqondweni nasemehlweni abantwana bakaNkulunkulu abangabambulekile kube ngazuthi ngene. Kube ngasawa kahleleki. Naye wabanakekela waze waba kuphi na? Waze waba sekugcineni. Kungahlula ukunakekela abanye izinto sekugcineni. Yini ngabakhuni ukunakekelana kuzobe sekugcineni. Namhlanje sinemndeni wabusela munye wasebenza mara bonke labanye balamba kodwa unesekile umsebenzi. Banale belambile khona la esitandeni sini. Kepha mina nawe sikusile umsebenzi.
sekungena umoya ophakama ngeke ngizwe nabo ephambana nakho akusinjalo uJesu usele ukuthi ubusisa abanye abantwana bakhe and ibuhlungu ipainful that transition yokubusisa abanye kwesisikhathi bengakhona ukuthi siyabona bangakhona ukukhombisa ukuthi khona owenzayo kodwa njengomntwana kaNkulunkulu awube kuwe umqondo wobani na womKristu save imkhomelo yethu siyithola ngokwenza intando kabani na noma futhi iBhayibheli eqala kuyofika ekugcineni zonke ithembiso ezila ezabantwana bakaNkulunkulu who are obedient to the will of God, nothing else. Indaba abayibisela ukwenza intando kaNkulunkulu ithembiso ezila ezabo azimo ukuswela azimo ukwenza kahle azimo ukwenza kahle enazimo ukuthi uphakeme kangakanani lo mqondo kaKristu awubekithi ngiyazi lesikhathi esikhulu emanzini la khona kuba sengazuthi unethwe imvula ukwenza intando kaKristu mara kuyokusiza abantu isizwe lonke esilahlele ukuyikhona khona listen each other asilingani siyavuma omunye uyashayela omunye uyakoroba omunye uyadumisa nokadumisa nithi omunye udlala insimbi omunye uyashumayela omunye uyacula omunye uyathandaza senza njani na siyanakekelana sonke njengabantwana bakabani bakaNkulunkulu awubekithi lo mqondo woKristu uma ungekho kusho ukuthi senamabatha ekwenzeni kwethu senamabatha khona singabakhulumisi ngenxa yani na yendaba ama-cultural issues njengoba bebengenelana abanye namhlanje kuyenzeka siphakathi kaNkulunkulu bathi ukhona nomqondo woKristu uma ukhona kanti siwubulalelani nomqondo woKristu sikwenzelani ungadumisi nongaphakamisi izwi likaNkulunkulu indaba esithini siyafuna ukwenza intando kabani na kaKristu Romans chapter 8 verse 5 sesiyabona ngobe labahamba ngokwenyama banaka kwenyama kodwa labahamba ngomoya banaka komoya ngobe labahamba ngokwenyama banaka kwenyama kodwa labahamba ngomoya banaka komoya ngoba bahamba ngokwenyama banaka wani na abahamba ngomoya banaka kubani kwesisikhathi siyayizwela ukuthi idodo lamoya liyawa kodwa senze lutho ngani bonke lenyama sidlisa yonke lesifundisa lona umzilimo ngiyaphinda futhi idodo lenyama senza noma beyini ukuthi lime libukeke kahle lize likujabulise wena umuntu esibukweni kodwa idodo likamoya senza omncane noma sizwe ukuthi liyawa lenyama noma yini senza noma beyini ukuze libe idodo lalina lenyama libukeke kahle futhi lize lirepresent kalokhu representa kahle muphi yilo kamoya asibe bahle ngaphakathi asibe bahle ngakuphi na asibe bahle kamoya uyazi masina ngaleso sikhathi ukuthi le nkonzo yokunaka ayikho kamoya wayesinatolele phansi le nkonzo yokuxolela ayikho kamoya sifuna ukuyenza ngenyama umikhona kamoya awubi nokuthula saba ubi nokuthula upha noma kwawena ungenalutho ngoba le nkonzo yokuphuma isifikile ubona lesidingo somzala ukuthi amthathe khona lokukhona naye abe na something why kamoya unemqondo kabani na kaJesu Kristu but uma ungekho kamoya lokungaba no100 rand angeke ushithi umzala no10 rand angeke uzushithi unike umzala hamba nawo uthenge isikudla ngeke uzokwenzeka instead of
That's why abafundi bathi seshonile ilanga bahambe baye emakhaya, bahamba benjalo belambile. Mara mina nawe asikwenzi lokho. Sibona igap sivale, sibona igap sizinjani na sinakekelane. Ngiyenkonzweni yabo mama ngizwile mali manzini. Asabethiwe nakekelane. Siyashoda bobaba. Asabethiwe nakekelane. Angaveli omunye kakhulu. Omunye besavela abe inhlekiswa kodwa sonke sithi kaKristu. Athi lomunye ngesizokhonza usaba lokuthandaza vele kahle. Futhi mhlawumbe ngibona ukuthi nasevele kahle. After avelana kahle bese siyamhleka futhi bebethe. Akhethe ukuthi ngizona ngezakuzokhonza. Why? Umqondo kaKristu njani na? Awukho ulimele. Athi yena wozani kimi lelo kanjani? Ensidwana. Angeke umzalwane la siyambona uyasidwa. Kunokuthi simhasharishe simyise kuKristu. Cha, singakwenzi lokho. Why? Umqondo kaKristu awukho. Kodwa lithi iBhayibheli wozani kimi mina nokanjani na? Ensidwana. Uma sefikile lo mzalwane uthi mthwalani ningise bani kuKristu yenothwala inhlupheko zethu. Kodwa lo mqondo ungekho mfundisi asenzi kanjalo. Singabona competition, singabona lokho nalokho, singabona lokho nalokho, sibona umzalwane ufuna sim-avoid, sibona umuntu ufuna simnake, sibona umuntu ufuna imali zethu, masisazalwa nemali, sibone lokho nalokho. Yini inkinga? Umqondo woKristu awukho. Ungabakhona singakumphakathi omuhle la ngoba ibandla lakhiwa yini na? Umphakathi. Amakhaya akhiwa yini na? Abantu abazana nobani? NoKristu. Asiphamisi namakhaya amancane. Ngokubona kwami umqondo woKristu ubona ngathi ungasebenzela. Uma sinazela izindlela ziningi imifanekiso yezinto ezenziwa uKristu. Anomqondo ukuthi mina nawe sibuyisane nobani? Asayenza kaKristu ukuthi mina sibuyisane nobani na? Nobaba. Wena through isibeletho sowesifazane wazalwa njengoba nawe wahlupheka kwaze kwaba sekugcineni. Yiphi into enyanyathi lo mqondo waKristu lo wawukuhle? Ngathi nami ngizokhuleka ukuthi ungibuse noma uphile asikhuluma ukuthi nakho konke. Manje umqondo okunoKristu ukusiza noma uthi mawubuka usize wena usize nabanye yini na abazalwane. Because it's not about numbers mfundisi. Asinamba. But singangeni la siphumela hlukene kakhulu. Angeke umzalwane alimele, aphume ebhakela selimele kakhulu uzobe njalo ukuthi ubakazakhe sontweni. Angeke asidwa aphume la sesiqedelile futhi. Yiphi le ngxenye yani wathi uyibuka ukuthi ngale Nkosi ngisize iphile kimi ngibe nomqondo wakho uKristu endini yakho njengomntwana wakho njani na okholwayo. Ikuphi lo mqondo loyo? Yehlisa phansi. One. Sithobela kanjani? Siyafuna sithobela kanjani? Baningi ukuthi mina ngithobekile, nami ngasho ukuthi njalo, sabe nami ngasho. Mvake nami ngasho ukuthi hayi mina ngithobekile, but sithobela kanjani? Uzehlisa kanjani bakusulu? Ngezenzo kanjani? Siyazehlisa ngezenzo kanjani?
angisho umfundisi umpostoli, but uma sifika la enkonzweni ekuseni every day, angisho ukuthi ku-right, kufuna sonke sifunde sikhone ukutenda letinto lekatendako, but inengxenyenyana lengiyibonako mina lekayendako lekhombisa kumbe leveta kuthobeka phambi kwaKristu. Ngifisa ukuthi nami ngalenye langu lokho langisita ngibe nayo. Sithola presama isystem lapho kubanbo lokumelwa nanoma ngabe kuphi umfundisi ngaqhamuka sebatoshumayela, but yena nawufika angeke ubone ukuthi umfundisi wala kulebandla nasi yasitulo sakhe lesimhlophe lesi. Kuthobeka mina ngibona ngathi example sinayo la ikhaseni ukuthi silandzele nathi. Sizisole yakuvele ngiyazi umsebenzi umzwile beke sithole umzwe awuzwami kunento osipha yona kule nkulumo yakho, kunento oyipha yona osipha yona, sesihamba semakhaya ngokulalela ilizwi laNkulunkulu. Uma lithi yena nendlela lofuna ukula abanye nendlela lofuna ukuthi nawe nakuwe kwethu yenza lokusithobisayo lokulalela ilizwi laNkulunkulu ukusithoba okusithobisayo ukulalela izwi laNkulunkulu, yenza ngendlela ofisa nawe usebenze kuyo kuwe. Othanda ukuthi abantu bakwenze kuwe nawe wenze kwabanye inani abantu. Iyake yancishwa icilo ucezu loNkulunkulu luthi kunamalanga ukwenza lokhu kuyikho kubantu bonakala ngazuthi njani ulimele baselisengegama. Asibuye lesigaba sempilo esiguthini. Uyazi ukuthobeka ibi lokuphumelela kusaphumelela bazalwane ukwenza intando kaNkulunkulu. Ukuthobeka kukwenza intando kabani? Ukuthobeka kukwenza intando kaNkulunkulu. Kwesinye isikhathi akubi le efunwa abantu makube intando kabani? Ukuthobeka kukwenza intando kaNkulunkulu konke. Once wenza intando kaNkulunkulu ubozazi ukuthi uthobekile kubani? Ukuthi kwesinye isikhathi siyashayiseka kube ngathi ukuthobeka ukwenza into efuna ijabulise mina, ijabulise umbangeli, ijabulise loya naloya. Ukuthobeka okuyikho ukwenza intando kabani na? Lethiwa into esilwelayo ukuthi asibe nobudlelwane nobani noNkulunkulu, because angeke uyenze intando kaNkulunkulu nabudlelwane naye, angeke uyenze. Ukuthobeka nokuphumelela empilweni kukhona ukwenza intando kabani na? kaNkulunkulu kuphela, nothing else. Ngoba uma singaya ngokuthi ilokhu benza phansi awuthanda uma ngibingelela ku-right omunye uyathanda ngiyogcina funa ngenze uthando wakho mfangeni ukwenza ugogo ukwenza ubani ekugcineni bese kungelana nentando kabani na? Ekugcineni sonke senzela ukuthi uma kuyofika isikhathi of accountability ukuthi siyojajwa mfangeni sijajwe kahle sazi ukuthi sibephi nani na nempilo yethu yokukhona. Abanye bethu siyobanjwa ukuthi bafuna siphe zalapha, abanye bayinhlanyelo mvangeni ukuyinhlanyelo yakho ukulandisa generation to generation. 7 years of grace and 7 years of hunger through Joseph. Kube wake wadla inhlanyelo lapho ngabe lo 7 years waba multiply bese kube lo 7 years wenala ukuthi bayidlala all the way. Why? Ebehlule ukuthi njani na?
alalele izwi likabani likaNkulunkulu. Asikhethisele amakhaya. Asikhethisele amakhaya. Singachaza abalali asikhethisele amakhaya. Angithi sikwenzile konke. Ngeviki empilweni bekuyini nawe sijabula sithi Inkosi ivukile. Sijabulele ukuthi ivuke nezinto zethu. Sijabulele ukuthi siphambanweni amacala ethu geziwe. Sijabulela ukusindiswa nayo yonke into. Angagcini njalo lenkonzo, ayigcinele ukuthi sibe nomqondo kabani na kaKristu. Kristu akasigcineli ifothina, usigcineli ibandla lakhe. Iyazi indima yakhe kuphi na ebandleni, iyazi indima yakhe kuphi na emsebenzini la usebenza khona, iyazi indima yakhe ekhaya la uphila khona. Asinakugcinelwa ukuthi sina sibona ukuthi singcono kunabanye, manje sigcine ukuthi sithobeke sesenza umsebenzi kabani kaNkulunkulu. Nothing else. Awukagcinelwa ukuthi uvele ube ngcono kunabanye abazalwane, manje ugcinele ukuthi ube khona and serve them. Abangalali izizwi bafundise yini na izwi, abanesidingo lulisandla la ukusisibona besenjani na ubanakekele, yiba nomqondo kabani na kaJesu. Let's pray. In the name of Jesus, Lord, we praise you in this morning. We thank you, Holy Spirit. Indeed, wena wenkosi yethu namhlanje uNkulunkulu wethu siyabonga izwi lakho lapho nalithi awubelithi umqondo kaKristu impela wena umqondo omuhle lapho sikudlelwana namhlanje sithi inkosi yamakhosi sithi uyaphila, sithi sikubonile uhamba nathi, sithi sikubonile usiwela, sithi sikubonile uNkulunkulu wethu siphilisa eguleni nasentweni bezisinkinga emzimbeni yethu. In the name of Jesus, uNkulunkulu wethu siyabonga ukuthi usibusisile impela kufanele sibe isibusiso sikwamanye umqondo wawuKristu okuthobeka kwazi ukuba iBhayibheli wakwagenza abafundi bakhe inyawo, kepha yena inkosi yamakhosi iBhayibheli yena wawanomusa ekhaya lapho liwayini lasephelile kodwa wasibonisile sasiveza ihlazo lokuphuya emndenini wangavuma ukuthi kube njalo wezisimo sabamnandi silejabulisayo. In the name of Jesus, lasoNazaretha naba abantwana bakho nali ibandla lakho yazazi izidingo zabo ngamunye baphe inkonzo yokuthobeka, baphe inkonzo yokunakekelana, baphe inkonzo yokuwedwele yokuthi omunye nomunye abone kufanele uthandakele omunye. In the name of Jesus, lasoNazaretha sikhuluma sibusiso uNkulunkulu wethu iviki lisazoqala, sikhuluma sibusise emakhaya, sikhuluma sibusise emsebenzini, sikhuluma kuvikelele ingozi zomgwaqo nalolu hlobo lwemoya emibi olihlasela abantwana bakho. Makuvele wena uyinkosi, lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu uIsrayeli wawuyithina yefu waphinde wayithina yomlilo. Kanjalo namhlanje inkosi sidinga uyinkosi ukuvikelwe impilo zethu, sidinga usibone elithi iBhayibheli kuhle sibe abantwana bakho abajabulisa phambi kwakho. In the name of Jesus Christ of Nazareth, umusa wakho mawuhlale nathi, umusa wakho mawuhlale emakhaya, umusa wakho mawuhambe nathi emsebenzini, umusa wakho mawande emalini zethu. In the name of Jesus Christ of Nazareth, siyanikela abantwana bethu ezikoleni, siyanikela abothisha nabothishalakazi. In the name of Jesus Christ of Nazareth, siyanikela iinqola zokulila abahamba ngazo uma bemsebenzini ngokuhlukahlukana. Siyanikela uNkulunkulu abantwana bethu abahamba ngenyawo nabahamba ngegitshelo. In the name of Jesus Christ of Nazareth, nayi yakho uNkulunkulu bazile abantwana bakho ngezidingo ezahlukahlukene. uNkulunkulu uyabazi, akwanele ukuthi sibahambe inkosi babusise kodwa kukhona esingakwenza. In the name of Jesus, vula amehlo yokuzalana nalo yakho, vula inhliziyo uyithinte yalo yokuzalana nalo yakho. In the name of Jesus Christ of Nazareth, uthi wena Nkosi abafike wazila ngabakho kanjalo niyithandane zingezakho zikhona Nkosi sizoyiphana lutho. Uyinkosi enakekelayo, uyinkosi eyondayo, uyinkosi yomusa,
In the name of Jesus. Lord, we bless you. Lord, we thank you. Indeed, you are our King. King of glory. Lion of Judah. Wenu velu inkosi, wenu velu ikokombe, sinabantwana bakho thina awuzuleki ithi lomqondo wawuphezulu ukuze sikhonze ukujabulisa, sikhonze ukuziphakamisa igama lakho in the name of Jesus. Sonke singathi amen. Ashayeni inkosi.